Hallelujah. Noma isitha singenzani ebandleni empilweni yakho, kodwa asinawo amandla okuqeda nawe. Hallelujah. Mawufunda ezinkotha kuJobe chapter 1 verse number 8 no 9 no 10 no 11. Amen. You will find the story lapho umuntu kaNkulunkulu ecelwa isitha. AmaZulu ame athi noma ungamceba kodwa ungamcela kodwa ngibethembile. Ngeke umuntu olungile njengaye. Ngoba AmaZulu asikhulumela kangcono ukunabantu. Sometimes ufuna uyeke approval yabantu kodwa ubambe approval yasemazulwini. Hallelujah. Ngishilo last week ukuthi ukholo lwethu luyi-title, luyi-confirmation yokuthi uNkulunkulu wethu ubusibizile. Ikhona into esiyiphethe noma singakayiboni ngamehlo enyama. Ziningi izinto zakho ayikhona, kodwa fanele u-understand ukuthi lezi zinto zakho ziyahlaselwa. Khona into yakhe engathathwa kodwa izobuya iphindaphindiwe. He is the God of multiplication. He is the God of restoration. And ultimately, Christ brought us basheka nawe. Kanti AmaZulu, hallelujah. AmaZulu ayakwazi ukuthi udlulaphi wena. And uyazi uNkulunkulu ukuthi wena usukaphi sewukuphi. For you and I, ukuba singastand firm kwinto esiyitholile. Akuzona ikhathi zokuhlehla bazalwane. Noma ngavukana endleleni, sesiyawuthini kukho konke lokhu. Bekuthi umuntu umhlabelela uke walunga. Khona into engingayibona enhle. Ngithi mina namanje noma uke wayibona kodwa khona into futhi enhle esayo. Hallelujah. Kwafika inhlupheko, kwafika indlala, kwafika ingozi, kwafika ukushiwa abantu abathembayo, kwafika isikhathi la engathi umthandazo uyehla kodwa sesiyawuthini. Hallelujah. Kukho konke lokhu engasibambile ukuthi ungakithi. Hallelujah. Abababhayena banolwazi bayama. Kwabafana kwakhoza omunye uNkulunkulu. Kwamisa isithombe samazwa. The statue sama ukuba sikhonzwe. Kodwa abafana bathi hayi awungenani kosala basethu. Mabiza ukuba siphile ngemfino, sophila ngemfino. Mabiza ukuba siphile ngamazwi, sophila ngamazwi. Kodwa ukhothama la ngeke sikhothama. Ngoba la ngesiphethe yaphila bazalwane. Hallelujah. Noma ungasebenzi namhlanje kodwa khona into yakho. Angiyangizwa amatwele. Ngithi noma ungasebenzi khona into yakho. Nengane zakho noma ingasindisa uNkulunkulu ngesikhathi. Don't condemn yourself. Look up to Jesus, the author and the finisher of our faith. He is our God Almighty, the Creator. He knows everything. No one has
uyakulinganisa naye. So what? Sesiyawuthini ngalokho awusehlelayo kodwa namaye mingakithi. Hallelujah. Ngisho mina noma ngakithi bakuza abantu ukuthi uphume kanjani la uthi hayi nama ngazi kodwa sengila. Izinto wayeziqhubeka kodwa kunowano thungabangazi ukuthi lo Nkulunkulu uyaphila. Ukwazi ukushintsha amanzi ababayi abe mtotho. Ukwazi ukusebenza nabantu abathathu nje benhliziyo yakhe basapota icebo bame batithela abantu ukuthi kanjani ukuthi uNkulunkulu wamasu, uNkulunkulu wazinto ezinkulu, uNkulunkulu aqalayo bese yafeza, akaqale ngafezi uyayifeza into yakhe. Ngibona into namandla nabantu abazosindiswa bagashule kwizimo bazosapota icebo kaNkulunkulu. Ngibona abantu abaneminyaka nabanjwe izifo bephila. Haleluya. Ngibona amathambo akho ehlala eqina kwemoya. Ngibona amazulu ehlabela because uNkulunkulu angalethona amandla. Akashuka ibopha, akashuka ibopha. Akashuka ibopha ibophe wena. Izinto ezenza ukuthi ungakhonzi kahle ayikashuke manje. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Into ekubambileyo ayikashuke manje. Ngegama likaJesu because noma kuwe. Ithi iBhayibheli ngiyakulobela nina bantwana. Ngoba niyamazi. Hallelujah. Futhi nimnqobile. Asimnqobi ngegazi ley'mbuzi. Ngoba legazi lewuzi. Simnqoba ngamandla aseKhalvari. Hallelujah. Simnqoba ngento elithi iBhayibheli noma ibonakala ngathi ayisho lutho kodwa inamandla. Glory to God. Hallelujah. Uthi Davide. Uthi Davide. Psalms 23. Verse number 4. Uthi noma ngihamba esigodini sani sunless lingekho ilanga valley kumnyama isigodi kodwa ngesabi ngoba wena unami. Kwesikhathi yazi ukufanele ukume nje wedwa endlini uthandaze ukubuka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angisabi. Ubona nami. Umthembe ngekho lutho. Ungasingana zokuzoyiphana. Uyabona abanye bechitha indunduma yokudla. Hallelujah. Mhlawumbe abanye bafisa nokuthengela izingane zabo ukudla ku-right. Kodwa gcina sayithengela kuzo lezi zinto lebulala abantu. Ngoba amandla wekho. uNkulunkulu uzokupha amandla. Uma imindozi yasendle imila kodwa ingaphothi. Inyoni zezulu ziphila zingahlwanyela zingavuni. uNkulunkulu nawe unamandla to provide. Hallelujah. Help me ungisize ungayi kwabanye
naloNkulunkulu wakho. Kungcono kufa ungenalutho lomhlaba kodwa ufuna uNkulunkulu wakho.